Igama kuBhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini inqwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholotho likabetshisi ithuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini uqhamu uxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedangabane ngunogwadwa ogwadwa ikhulule ngumfoka amakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona wena onyanyawo fuck off. Sengikhona nginibingelele amagumba manje umhlaba nginibingelele inkalo ngenkalo ngithi usefikile uKingBhaka manje usefikile madoda usefikile umfoka amakhanda ngithi sanibonani nginithanda njengemali ekuba niyazi only if you know. Hayi ke namhlanje angizili kuzokhona into eziningi ngizokhuluma ngento ezu2 okuningi ngiyocacisa kahle ngesonto ngomgqibelo tezu2 ngizokhuluma ngaleli cala likaNgizwe emchunu mase ngikhuluma ngenkomo ebhajwe edamini lami yafa. Ngizokhuluma ngento ezu2 nje ngizokhuluma ngecala likaNgizwe emchunu mase ngikhuluma ngenkomo ebhajwe damini yafa. Two things. Ngibe ngayele bona bonke manje ngiyabona ukuthi abantu babhizi bayangena nami cha ngiyajabula ukunibona ningena ngiyajabula ukunibona nisho nithi awuyangena ikingi yethu kodwa ngoba niyazi ukuthi ngithanda ngithande ngishisa itha sami ngoba nalo ngithandayo wake wangiphika ngelinye ilanga namhlanje useyangivuma nalo ngiphikayo uyongivuma ngelinye ilanga ngoba nalo ngivumayo wake wangiphika ngelinye ilanga. Kulomkhakha waka spiritual akekho umuntu okuzonda inguna phakade okwami ukuhlala nje eleyinini abantu boyizela bona ebhasini ehambayo. Hayi ukuthi umuntu bengabe ephakathi ehlanzeni nebhasi siyongena phakathi emaweni izolimaza abantu abasebhasini. Ibhasi ayihambe emgwaqweni ayihambe kwileni yawo ofuna ukugibela uyoyizela yena. Kuyenzeka umuntu athi uyagibela aphinda athi uyehla athi uyagibela uyehla kodwa ugcine egibelile ngoba uyabona ukuthi nanti ibhasi elihambayo wake wawushintsha ulayini eCheckers noma eSpa noma kuphi uthi ayi le queue ihamba kancane awuthi ngigxumele kule uthi uyakulena ngabe sengilapha ya uthi ubuyela ngapha ngabe sengingapha na kwi-traffic uthi ayingeke lelene ngihamba kuyona ngangithatha slow awuthi ngibuyele ku middle lane awuvela uhamba fast lane awuthi ngeke fast lane uvela fast lane uvela sika kanti uzashaya uzamthilile angushaye kuzamthilile mina ngizocacisa ngento ezimbili ngeke phela singakhulumi madoda ngeke singakhulumi ngecala likazi AZIKHALE. Ngizothinta impela ngizoyithinta ngenkani uyathanda noma akathandi ngizothinta impela qale nje ngifundise nje bonke abantu abangithandayo uma kwenzeka ukuthi uyafona lukhathi ucingo ufone kwesibili likhathi ucingo okwazi ukuthi ngisuke ngilivala ungafoniwe kwesithathu wafona oqala lakhathi wafona kwesibili lakhathi futhi ngisuke ngilivala ngoba leso simo engikusona ngaleso sikhathi asingivumeli ngakhuluma ngefoni khona izitaba ngeke mfana ezingakuphusha ngama calls kuze kucace ukuthi hayi ke manje 10 miss call lo ukhathile nje efonini ekhathile efonini ngiyakucela futhi nentombi yakho mawuthi uyayifonela ilivala ucingo ungaloku uhlohla ama miss call ngoba iyogcina ithe yawungeke wena sicefe kusho intombi yakho wazi ukuthi iyakuthanda the more uhlohla ama miss calls is the more kunyuka lento le engafanele ukuthi inyuke kumuntu nomuntu yabo ama miss calls awu2 okokuqala lingavaleka by mistake kodwa mase livaleke kwesibili cha inhloso leyo ungabusazama kwesithathu yabo ungabusazama kwesithathu. So ingangithi namhlanje ngizokhuluma madoda hayi sengikhona kodwa nje kumnandi kubingelele ngiyabona impela nampa yabayangena host noise FX bayangena lapha yana brush mbomvu bayangena impela nami ngithi sanibonani ngumfoka amakhanda indlondle namakhanda amabili elisithathe lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje sekuzokhuluma mina ke angithandi ukukhuluma ngento ezifaka amacala abantu yabo angithandi ukukhuluma kodwa into emnandi ngami mangikhuluma ngisho abantu abayenzile ilaw
nabantu abanepower basuke bezongizwa ngoba angikhulumi kwi-level enormal, ngikhuluma kwi-level esuke itargeta abantu abacabanga ngezinga eliphezulu. Uyabona inkinga ngenkathi ke manje ngitargeta abantu abacabanga ngezinga eliphezulu, lo ngakwazi ukujula, lo ngenawo umoya, lo ngeyena umuntu wakamoya uvamise ukusala. Umuzwa ngecomment ukuthi hawu bandla wasala lona, awuzamshiya madoda ezihambayo. Uyabona, so ngizokhuluma ngecala likaNgizwe Mchunu, ngizokhuluma ngalo ke manje. Simbonile enkantolo eyabandla, sambone yakhona, sambone enziwa isilima, sambone egqigqiswa, sambone ekhala, sambona bethi asinendaba nalezo nyembezi, sambone ebuya, sambona Nkosi yami ehlanganisa imali yokuthi hey ngihlanganisa imali for transportation, sambone ehlanganisa abalandeli, sambone eshunqise enkantolo ezikhonta yenzayo, sabona bandla bemsupporta abanye, sabona abanye kade bemsupporta bagcina bemshiya. Ukumsupport umuntu uzubotha ingeke ngisupport umuntu engidlekayo ephaketheni sengiyayeka ukusupporta. Wake wajikela ummeli wakho ngoba lokhu lihlehlile icala, gcina ummeli ethi ayingeke akwazi ukungikhokhela lahle icala, nami I've got a lot of things to do. Wajikela ummeli ngoba into idonsile nje. So ngicela ukuqala ngecala likaNgizwe mase ngicina ngenkomo engene edamini lami, ngoba ngifuna icacisa le nkomo engene edamini lami ngoba angifuni lento lengizwile kuthiwa ngikhokha inkomo. Akekho umuntu onesibindi nje ongaba nesibindi sokutshela uKingBhaka ukuthi akakhokha inkomo. Uyabo ukuthi nje ngikhokha inkomo kuthiwa mina ngikhokhe, mina nginamandla okuvikela abantu mina, hayi ukuthi mina kuthiwa ngikhokhe ngoba inkomo ingenile edamini iyacwila akuthiwa ngikhokhe. Hayi ngizoyichaza leyo nto, kodwa nje okusalayo akukho nkomo engizoyikhokha mina. Onyanya fuck off, khopha ngizoyikhokha mina. Mawukuthi wena usoft la ukhona wazi ukuthi hawu akuncengwe ukuhleka, akuncenge izinyo mina, khonkomo engizoyikhokha mina. Kwala ngakufakela yizo lezo khonkomo engizoyikhokha mina. Thokoze khokha mina. Kasi ngiyacabanga nje sengihamba ngikhokha, next week ngingenenye ngiphinde ngikhokhe, the other week ngingenenye ngiphinde ngikhokhe, next month ngingenenye ngiphinde ngikhokhe. Athi umuntu bengabe evalekile athi ake ukuthi ngiyobhajisa inkomo vele uzokhokha, afika ifaka ibhaji, omunye ahamba ayibulalele khona iphonsi, omunye alanda inkomo eyifele ngaphansi kwewa egingqike entabeni, athi awuthi soyilahle edamini lakhe ngibhaka vele uzokhokha. Omunye abanje abamba inkomo edliwe izinja, athi awula edliwe izinja nansi ifa ihuduleni iphonsi edamini lakhe ngibhaka vele uzokhokha. Fuck off, angikhokha inkomo mina ngonyoni mina. Kaniphatha mina. Ezinye zilwe inkomo zibulalane thiwe gijimani iphonsi edamini vele uzokhokha. Ngonyoni mina. Khokha bazoyikhokha. Ezinye zibanjwa abafana beyihlinza abanjwe eseyibulele engakayidli thiwe gijimani niphonsi edamini lakhe ngibhaka vele uzokhokha. Angikhokhe mina. Khokha bazoyikhokha mina. Wena uthi angikhokhe fuck off uyinyoni kwayiwena. Khokha bazoyikhokha mina. Uzokhokha mina. Khokha bazoyikhokha mina. Yabo uduma nje ngizwile uduma ukuthi uthe ufuna ngikhokhe inkomo, yona duma khonke uzoyikhokha mina. Ngitshela ke duma la ukhona wena duma, ngithi weduma khonkomo ngizoyikhokha. Mawukuthi awungazi kahle uzomthola ngubani, khonkomo ngizoyikhokha mina. Tshela yimina ke ngizela ukuthi limtshele uduma impela kucace ihamba umhlaba wonke ukuthi hayi uKingBhaka useshilo, ayikho inkomo engizoyikhokha. Yes ngiyibonile ifile edamini, akho nkomo engizoyikhokha. Akulone lami idami likamakhandakanda oil. Mawufuna inkomo hamba uyifuna kumakhandakanda oil, hayi mina. Khokha uzoyikhokha mina. Gcwala futhi. Ake ngilongishendeza ngithi ngizobona, ngithi ngizothi ngithi weduma akho nkomo engizoyikhokha yakho. One, mina ngilibiyile idami lami. Ngilibiyile idami lamakhandakanda oil. Libiwe right through taka.
kahle kahle mina ngabe ngilay charge ukuthi kulima le ifence yami kwangena inkomo kodwa ngeke ngiyenze le nto mina ngiwavula amacala bayazi ngisho izitha zami zazi kahle ankaze ngithi ngiyovula icala ngivulela umuntu angenzi ihlobo le nto kaze ngiyenze le nto mina umsebenzi wami ukumvikela umuntu hayi ukuthi ngimbophise umuntu mina ngumvikela umuntu mina hayi ngimbophise mina ngunogwatsha ubhatsha wayikhulule khawukhoma zayikhokha le qala ngizwe ngicela uNgizwe kuleli cala lakhe khuluma mina ke manje ngicela noma ezazi ukuthi uyishinga noma ezazi ukuthi useyaziwa ukuthi ukhuluma whatever into afuna ukuyikhuluma noma ezazi ukuthi wenza noma kanjani ngicela ehlisa umoya kuleli cala leli ngoba leli cala lakho uNgizwe asikhulumeni iqiniso madoda deep down wonke umuntu uyabona ukuthi liyicala elingekho kodwa ngoba liqondane nomuntu onebhadi baningi abantu madoda ababekade belukhuza lento le elukhuzana le baningi abantu abacharge for lezi zinto abaye enkantolo uyabo kodwa okwabo akuhambi njalo uNgizwe yabo uNgizwe usenziwe kwaba uyena obaphethe bonke labantu babekade betapa benza yonke into akuhambi leli cala Ngizwe kahle kahle alikho kufanele lecala makuthusha umphakathi thiwa ngishawa umphakathi icala elingekho lento yaNgizwe icala elingekho kodwa ngoba unebhadi ingakho selishintsha liba khona yini libe nebhadi akagadi akayazi uNgizwe lento ekuthiwa itiming uNgizwe uma ngabe ekhola abanye abantu into order ilungelo lakho ukwenza lokho ngeke simvimbe kodwa akabheka itiming uma ngabe usanecala elisenkantolo inkantolo ifola under istate awukwazi ukulwa nama members noma nabanye abantu noma nohulumeni uyabona ophethe owena usanecala futhi eliphethwe lohulumeni ngoba phela kuyaziwa nje wasenkantolo zisebenza kanjani kuyaziwa so awukwazi kuphela nje uNgizwe udingani udinga ukuthi yena enzeni alalise alalise alale ehlisa umoya afane nomakoti bengabe efuna ukugana ayihlonipha indoda ngishidelela athi angashada bese evusa ikhanda useyazi ukuthi bengabe simxosha beshadile sekuzothiwa okay ke asihlukaniseke uyabo so naye kumele ngalesikhathi samanje angabonakali attacker uhulumeni ngoba uhulumeni uyelo lawula inkantolo iqiniso limsulwa lelo mangafuni iqiniso wayiwena fof uyabo angisho ukuthi angam-attack uhulumeni at all kodwa akalinde kudluleleke afane nama-comrade asuke eboshiwe uyabona akekho umuntu ovokhele nonosibindi njengo-former president umsholozi kodwa bebhekene nama-challenges uba nendlela yokukhuluma abe nendlela yokuzi-adressa until leyo nto leyo idlule uma ngabe uwumuntu wabantu ezuNgizwe eclaima akuwena obaphambili ulwe uhlohle wenze yonke into wena mawuzohlohla abantu ubahlohle emaceleni ube nomuntu oyedwa noma babili noma bathathu abazoba wena abazokwenza lento engabe uyayenza wena ngoba wena awukwazi ukuyenza bengabe beyenza lento abantu baqoqane kuyiwe enkantolo kufika izinyanga enkantolo zikushunqisela impepho bese uthini wena utha kodwa why lishunqise enkantolo ushathi uyabakhuza yabona engathi uyabakhuza hayi ukuthi wena ushunqisa impepho ukhwifa imithi ukhwifa yonke into uyafokofisa uphuma khona uthi fokofo wenza yonke into kodwa deep down uyazi ukuthi awufuni ukuboshwa deep down siyazi nathi asifuni uboshwe wena iba nabantu abawu3 4 5 okuyibona abazokwenzela le operation yakho sebenza njengepolitician baba ube nabantu bakhe aba-underground ekuzoba yibona engathi baphusha lo mshikashika ukuthi asimsaphotheni uNgizwe hayi kube wena hey asambeni wozani madoda wozani mabutho ngigqoka imvunulo asambeni niphathisa gila asasambeni wena musukuyenza wena into ongayenza fika lapho ugqoke smart
udle ngisho isudi kuze kuhleke ukuthi uyazi kufanele isudi uzenze inyoni ngamabomu. Hayi ukuthi uyaboshwa futhi ulwa nenkantolo. Inkantolo iyahlonishwa baba, iyahlonishwa ngoba ikwazi ukuthatha isigwebo esikwazi ukuqeda ngempilo yakho. Qeda abantu akade bekusupporta bagcine after 2 weeks uboshiwe sebethuli. Mawungazi mfana ukuthi uquqaba liyadayisana and futhi mawungazi ukuthi inkantolo ayisebenzi ngoquqaba. Njengoba wena ubanjiwe umhlabelo baba wabo bonke abantu abatapa, enze njani wena entertains ngendlela yakho ibone inkantolo lo muntu wayengeka yenze lento. Manje wena bese uthola abantu abakusupportayo siloku sishilo thina sithi hayi igama elithi AZIKHALE alisho ukuthi ukugquzela abantu, igama elidala lisetshenziswa sikusupport. Manje nathi siyasaba ukukusupporta ngoba sisakusupporta ubona ngathi impatha sesikusupportayo ufuna ukuyimela wena ufuna ukuzenzela wena siyasaba ukusupport. And then icala each and every day liba worse and ingaba yihlazo ugcine ngaphela ugwetshwa yicala kanje wena amacingwana ngoba nakho nje uyitshela mfowethu ukuthi usile nokuthi uyazi ngoba lento mfana akuyona lento esezingeni lokuthi manje kube khona osigujana abazotatazela la bethi khona into abazoyenza. Bonke osigujana bekusupporta abahlehlile manje sekufika mina Bhaka, mina ngikunika wisdom macingwana ukuthi njengamanje as much as kunezinto ofuna uyi-addressa kodwa izinto ozi-addressa kuhulumeni okwamanje zilimite. Acta smart baba kudlule lento liphele icala. Mase liphelile icala bese-ke wena usuwenzani usuyagiya ngokuthi unqobile. Uma ngabe uzonqoba macingwana mancane ama-chances ukuthi unqobe ulwa. Isikhathi esiningi uzonqoba unqoba ngoba ukwazi ukulala phansi nokwazi ukuzenza isilima mase uyanqoba kakhulukazi entweni ethinta istate because noma yini oyenzayo iyalandelwa and iyabukwa and isebenza njengobufakazi ukuthi ngampela lo muntu ucapable ukuthi aconvince abantu ukuthi abenze noma yini engaba ukuvukela umbuso. Yabo engaba ukuvukela umbuso because mukhulu umonakalo owenzekile during i-unrest. Ngeke mina ngize ngiqambela amanga macingwana mukhulu umonakalo njengoba ugqigqa kanje baba bonke labantu abalinyalelwa bayitshela ukuthi ngampela uwena thina Bhaka deep down siyazi ukuthi lento yokuthi AZIKHALE wawukathi uyiphaphela nje nawe une excitement uyibaselekele the same times ukuthi ikhehla balibophile nawe waveza kodwa hayi ukuthi wena oyi-culprit. Siyakwazi lokho ukuthi awuyona i-culprit ngiyanto ye-unrest. You were not the culprit bro. So wenza njani wena manje ngoba bonke abantu bathuli manje nawe zehlise kancane untshontshe inhliziyo zawo wonke umuntu osenkantolo abone umuntu ukuthi hayi uNgizwe is smart kodwa hayi ukuthi uyafika ushunqisa impepho enkantolo. Buka nje manje ugcigcizwa kanjani. Uyazi mfethu ukuthi ukuhlahla kwecala lama cost angakanani makuthola hlahla icala. Uyazi li inconvenience kanjani. Awukwazi ukujabula uthi icala lingathi ishuhlehlile funa uyakhala njengoba wakhala iqaleni macingwana. Icala mangabe hlehla babo sokuxhashazwa ngoba wonke ama-cost angalelo langa for i-appearance usukuzowakhokha ba. Kuphinde kuhlehle futhi wonke inconvenience ukuthi uyasuka la ushona kogoli uyela icala lingekho kodwa mengase ngampela lakheke kahle lecala kuvundululwe kahle lecala lingagcina lishintsha liba khona amacingwana kugcine kwenzeka umonakalo ozokhalisa isizwe. Mina this is my free advice bra. Ngiyazi ukuthi awuyena lo muntu advisewayo kodwa ulo muntu ocabanga ukuthi wena advise abantu kodwa this time mfana uphethe Bhaka ngiyakutshela ake uqale manje baba. Awuqale manje baba bengabe uzoya enkantolo nje baba uzehlise nje ungahlohli impi ukuthi ayihambe ukusupport inkantolo. Shiya abalandeli bakho bahlohle impi hayi wena. Mayisifika impi giye enkantolo wena phuma ngamabomu uthi hayi ehlisani madoda you are too loud. Wazi kahle ukuthi uyafuna uthi hayi ngeke ayihlale phansi ibambe umthetho ayihlale phansi ibone inkantolo ukuthi oh this guy is very brilliant and intelligent. Uyabo because
ukuhlakanipha sometimes akona ukusebenzisa amandla amakhulu kodwa ukuhlakanipha ukusebenzisa ingqondo accordingly bese uyazi ukuthi ufunani noma yinini if ufuna uku-achieve some things kulesikhathi samanje ufuna ukwazi ukwehla nokulala phansi uzothola kodwa mawunyusa amandla hayi mhlambe kuqala ungawina ngamandla lesikhathi samanje baba amandla awasasebenzi ba khohlwa amandla awasasebenzi manje ukuhlohla abantu bamaqoka abantu macingwana kakhulukazi bengabe kiwe empini umuntu nomuntu ekugcineni unomndeni wakhe ubheka isitori sakhe bangakusupporta la social media bangaka abakusupporta social media kodwa masiye ecaleni bangaka abantu abafikayo ibuke lapho leyo nto leyo bangaka abafikayo so nje mina bengithi angikutshele ukuthi macingwana njengamanje wena ukuze lento uyiwine ngoba ukuxhaphaza kwakho noma ungakubiza ngani ukuhlehla kwecala kuphindelela ube ungena endlekweni ngecala elingekho ungabulalanga umuntu wena yourself uyaxhaphazeka lokho kuxhaphazeka uya-invite and uvela ushawe ngomqondo omnandi thiwa hayi njengamanje isimo enkantolo sinje ngeke kuyiphikisa inkantolo baba phela inkantolo uNkulunkulu walemhlabeni baba mawungayihloniphi inkantolo kugcwala mfana uyohlala le passage igebengu zigijime phezulu kwakho inkantolo nje baba iyahlonishwa inkantolo awukwazi ukuhlohla abantu uthi abayoba ngumsindi inkantolo kumele kuba balandeli wena ushaye ngazi ukuthi awulona itulo lokuhlela liyona it just that uyathandwa manje wena uwe obavukuzayo ngiyakhona kusasa phuma ngenkalo wozani ngisupport we madoda hayi phumani wena ngaphumi uvala ngizonda akahambi kanjalo lala phansi wena uthi mawufika enkantolo show respect yabona show respect ngoba lo muntu olapha phambili baba ufana noNkulunkulu ingako ingake hlonishwa ingake bizwa ngoma yilona ingake bizwa ngoma yilodi ngoba yini hayi ulodi isinqumo esithatha isinqumo sekushonisa mgodini uphinde ugcwala uphinde uvuka omunye umuntu ingakuthiwa my lord kusho ngisho ifundiswa zabameli zithi my lord kusho ngisho ama-advocates athi my lord wena uthini wena uzothi akuziwe kwi-court ya my lord kuzoba ngumsindo my lord mfana wami baba yahlonishwa la akahlonishwa kuyahlonishwa la baba akahlonishwa baba ngazakuza ngelinye ilanga nje ugiva uJudge uZondo uyazi uJudge uZondo ukuthi my lord ophethe my lord my lord ophethe my lord we madoda hayi cela ukudlula kubacingwana bengisayibuza ukuthi abangani bakhe nabantu abamkhonzile sonke lesikhathi bebengamtsheli ngani bamfanise namanye ama-leader ukuthi makiwe court kuhlonishwe even nami mangathiwa ngecourt mina ngifake ngisho isudi mina mangecourt angihambi ngisho nanebodyguard mina hamba ngedwa mangecourt angihambi ngisho nebodyguard ngoba ngifuna inkantolo ingibone nginje angimkhulu ngaphezulu kwayo angabe bodyguard mina makwenzekile abakhona asala lapha ya maparking ngingenele ngedwa yabo ngiyakumayilona yabo bengidlula nje lapha ke damini lami ungene inkomo lapha ya and inkomo ingena ngibiyile yabo and lela damu leliyana asilakhelile ukuphuza inkomo idamu lela elinepower angazi kangake ngisho ngithi kunepower lapha ya yabo idamu leliya engikwazi ukuthi mase ngithe ukuthi kuzokwenzeka kwenzeke
awucabangeke edamini elinjalo uthi uyafica nalo liphuza inkomo. Awucabanga awumathine nje kwaleli damu leli linamandla kanje kuyidamu even engihlale ngisho ngithi kunamafutha ekuthiwa umakhandakanda engisiza ngawo abantu inkalo ngenkalo and abantu bayawuthola usuku nosuku and bayafona. Ngicela bandla wena ufonayo othe wafona bandla wangangithola ucingweni noma wangasithola, ngiyaxolisa mfowethu, ngicela uzame ukuthi usuku nosuku kuba izincingo zami ngisho i-call center alubi busy kanje yana ucingo. Ngicela mawuthe uthi uyafona wangangithola, ngicela ubekezele uphinde ushaye futhi noma sende imessage noma usende uWhatsApp message. Uyabona lukhona uhlelo engilenzayo ukuze inamba eyodwa iringe emafonini awu6 kanye kanye. Lukhona uhlelo engilenzayo kuzolunga, kodwa kwamanje please don't give up, keep on trying maningi kakhulu. Ingakho ngithe cha ngeke ngize nginenzele le notification eyenziwa kuWhatsApp, yabo leyo, ngoba ngiyazi nisuke nifuna ukuthola mina ngibamba ucingo nani ngibuye libanjwe office ngibuye ngiyibambele mathupha, ngoba ngiyazi ukuthi umuntu bekhuluma nami uze athi awu my king. Ngiyazazi ifiso zenu. Ngicela nawe wehlisa umoya mfethu la ukhona, ungathi mawungangitholile uphatheke kabi, kodwa into elulo ongayenza mina nginikelile kusizeni nina abantu. Thatha isinqumo nje uvela usuke la ukhona ungene emotweni uze number 44 Rocky Ridge Road Hillary 44 ROCKY Ridge uRocky loya ROCKY Rocky RIDGE Ridge Road Hillary HIRRARY. Uyabona manje njalo alikho ilanga ozofika kuthiwe angikho. Yabo la ikhaya labantu leli, noma yinini mawusufikile, kufana nasesibhedlela, kufana nasemahhovisi amakhulu, kufana nakamasipala, kufana la uvele uye khona walk in. So ungasho ukuthi mawungangitholanga uthi hawe angimtholi, woza mawusufikile thina sizokutreata very like very nice. Uyabo. So ngicacisa le damu ke lapha ukuthi awumadini mfethu uthi uyafika edamini elinamandla kangaka eselenza izimanga ezingaka eseqaqqa into ezabantu, uyafica kuphuza inkomo mhlambe 6 ziyaphuza awumadini nje mfethu la leyo nto le awumadini. Yingakho into engiyenzile mina ngenze ngibese ngilibiyile ngocingo lu strong kakhulu. Uyabo, kodwa ukuthi ngilibiyile kuyenzeka inkomo azifani ukuhlakanipha kwazo. Kuyenzeka enye ifike ihlabe ngophondo iphakamise ngoba amanzi mayisiwafuna inkomo isuke wafuna asuke seyinuka ibise iyangena iyajomba. Uma ngabe seyijomba alikho kwicontrol yami, iphaba yasedamini yona elawula yonke into. So nalona ke uduma othi ufuna mina inkomo eminzile ngiyikhokhe, nansi impendulo ngeke ngiyikhokhe inkomo. Kodwa into ekumele ikhokhe inkomo iphaba yasemanzini ekumele ihambe yekuduma kube yiyona yomtshela ukuthi ngeke ngiyikhokhe inkomo, ngoba makusasho mina uzocabanga ukuthi ngumuntu onomali. Mina omunye angaza akhulume nami as if ukukhuluma nomuntu onomali. Mina mawukhuluma nami ukukhuluma ngedamu lapha lamakhandakanda oil ukhuluma ngento enkulu kakhulu. So linamandla idamu ukuthi lingahamba liye kuduma lifike likuyela lenze njani kuyena lifike likhulume nami. Yabo, why ngisebenzisa igama elithi duma? Ingoba vele nasephepheni nakuphi la kubhalwe khona usebenzele lo gama, nami ngisebenzisa lona ukuze ngingaconfuse abantu. Uyabo, so usebenzisa igama elithi duma, so lingahamba liye kuduma. Malifika kuduma lingakwazi ukuyilawula isimo. So akumina ozolawula lento, akumina ozokhokha. Yabo, uduma, kodwa naye uduma angezi ngempi ngoba ngeke azalunge beza ngenkani. Akaphume enkanini uduma, ngeke alunge enkanini. Makhulu kakhulu amandla lapha, ngeke alunge enkanini. Kodwa ke bengabe ngafuna ukungikholwa ke akakayizami nje mhlambe kabili kathathu. Ngeke aye enkanini akakhohle enkanini ngoba mina likho ilanga engizothi ngisayaduma ke manje ngiyokhuluma naye. Cha, ipower mangabe ngivuma mina izoyela yena kuduma iyoxoxa naye ebusuku. Yabo, izokwenza lonto ngoba ngiyakhumbula kushiwo kuthiwa kunesimo esingajwayelekile esizokwenzeka la edamini. Umehluko ngangani ama details ngasho la ngathi inkinga ngikwazi ama details athini. Ngithe mase kuthiwa kuminza inkomo ngathi oh okay,
nami ngibengakangeni esigodlweni kodwa ke ngiyathembisa ukuthi ngolosihlanu ngizohamba ngiye khona lapha edamini ngizongena esigodlweni mase ngene esigodlweni ngizobuya nazo zonke impendulo ezicayi neziserious ngiyithola khona lana impendulo ezinormal ukubheka inkinga zabantu la ku Rocky Ridge la ukubheka inkinga zabantu kodwa mayisicayi into uyake ungiphoqe ukuthi angihambe ngiyile njengoba kungene inkomo iyafa cha angifuni ukuqamba amanga nami ngiyalazi udaba lwenkomo namanzi vele inkomo ayiminzi emanzini mangakwalusa kodwa uzoyazi into vele ayiminzi inkomo emanzini inkomo ngisho lwandle baba lungaze luyikhiphele ngaphandle ulwandle lungaze luyikhiphele ngaphandle iphila ayiminzi inkomo emanzini indlela eyakhe ngayo yabo ivele ifane nesikepe nje emanzini inkomo hayi ngoba ikwazi ukubhukuda ivele ivusa idevu nje ilithi ibisivisana hayi ukuthi iyahlamba ithi cha indlela eyakheke ngayo ingakho mawuthi uyabheka nama-boats la akhiwe athi awafane nenkomo ngaphansi yabo mama ubheka ama-boat nje masubheka inkomo yabo indlela eyakhiwe ngayo inkomo ayiminzi emanzini yabo ngiyakwazi lokho kodwa futhi ngiyazi ukuthi lapha kunamandla so uDuma nje ngicela amazwi wakhe awaqaphele kakhulu angathi angakhokhisa uking bhaka inkomo akho inkomo ngizoyikhokha mina befuna inkomo akuhambe wona umakhalakhala uhambe ke uye lapha kuyena uyomchazela kabanzi indaba zenkomo ehamba kangakanani so ngiyazi le video izofika lapho ngigcwala Duma la ukhona mfethu khonkomo nakanye nangoshayisayo mina kumina nje wayishayisana gcwala mfethu hayi ngeke baba ayivumi hayi naka akuvuma amandla nje wodwa yabo ngizwile impela ukuthi uyalwa ngizwile futhi ukuthi uyabona ufisa ngisho ukungibona cha Friday ngiyeza kodwa ngizobe ngingazili kuduma ngoba ngedamini kuduma ngendlule ngisho ukudlula ngodlula ngeemoto zami zilandelana shwike edamini buye hayi futhi ngoba ngiphakeme cha uphakama ngiphakeme ngisho yabo ngisazowenza nje impela umcimbi wabantu bangasekhaya kujatshulwe abantu basedamini kujatshulwe kubemnandi kube nje ngisazokwenza lokuningi ngani ngiyafuna uqamba amanga hayi ngoba ngiphakeme kodwa mangabe unepower khona umgudu ohamba kuwona kwakona nje ukuthi indaba iziye emaphepheni kurongi lokho ngokomthetho bekufanele bengabe sinjeyani isimo mase bakhona indlela yokuthi kuhlalwe namphansi kodwa ngoba ke manje sekwaba namafoni amaningi sewuvele indaba ivele indizi nje kodwa kurongi ukuthi emaphepheni indaba yabo igama kuphaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into uphaka udakwe yini ngingqole phoqa imiza bafokazana ngotholodwa labentshisi itholuza ngahambe nalo ngilifica ensemeni uxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngoba avuke ngabani ngonogwathi okubhadwa ikhuluma yalisithi lento ithi kusazoshuba kusangenzeka noma yini hlala silindele vele kusazoshuba nje kusangenzeka noma yini ngoba ngumafavuke ngeke ungifice kuthiwa ngifile ngeke ungifice kuthiwa ngibheke phezulu uyagula khohlwa ngunogwathi okubhadwa ikhuluma ngufaka amakhandakanda indlondle namakhanda amabili uthi ushaye elinye likhona elinye ushaye elinye likhona elinye elesithathu elenkosazana awuzwa yini wena onyanyafo yabona namhlanje bengifuna ukukhuluma into ezibaluleke kakhulu namhlanje bengifuna ukukhuluma ngento ezijule kakhulu namhlanje kodwa angikwazi ukuqhubeka nento ezijulile ekumele ngifundise ngazo nami ngiyithathe esigodlweni yabo sona futhi lesi sedamini khona indlu lapha edamini yabo ngelilanga ngiyonikhombisa le ndlu mina ngoba ngifihli mina mangabe sekuyiwa le middle of anongikhumbuza ngiyonikhombisa even phakathi kuleyandlu ilani yongivuma khona ke nithi hayi ngeke uyinkosi ngempela King Bhaka ngiyonikhombisa phakathi leyandlu yabo phakathi ngithi nakho umehluko ngeke nginikhombise la ngithatha khona izindaba lelo gumbi khona igumbi la ngilanda khona izindaba akuvumelekile lokho hayi ukuthi igumbi lingangena cha liyangenwa kodwa igumbi engilanda kulona izindaba ezibucayi ngeke ke ngene kulona kodwa okwezinye ningangena niqede kule yandlu iyodwa nje ithekulekelele iphakathi emanzini ingakho phela mina ngisho ngithi ayikho inyoni engangithakatha mina akho inyoni engangithakatha ngeke ngibeza abantu bekhuluma la ubotha amaphanta ke lawo khona ngithakatha akekho umuntu ongathiwa uzobhekana nami akhulume kanje sobabili
ngento ka spiritual ngisho ngakhulumani akekho ngaba namandla okungichallenge akekho ngoba ngisebenza ngokufakaza singathi sikhuluma ngibe ngimvundulela indaba zakhe sishile ngivundule icashile ayikho inyanga engathiwa ngizothi mangikhulumile ibise ithi King Bhaka ake sibhekane ayikho khohlwa baba khohlwa ngoba ngavele ngiyiqale kahle izindabeni ukuthi izigaxele nje yagaxiswa yini ngitshele nje mase ngiyifundisa ngama level aka spiritual mase ngiyifundisa ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwesilwane nedlozi okwisidalwa sakho ngoba most yabantu bagcina bebiza izilwane ngamadlozi athi umuntu idlozi lakho ebesha isilwane umuntu yabo omunye athi isilwane kanti usesho idlozi lakho ngihlukanisele ukuthi idlozi nesilwane kuhluke kanjani ngoba bobabili labantu baphilile badlule emhlabeni mase sithi isilwane sisho umuntu ophilile wadlula emhlabeni mase sithi idlozi sisho umuntu ophilile wadlula emhlabeni kuhluke kanjani ngithi awungichazele inhlobo zezilwane mase ngimfundisa ngesihlahla ukuthi isihlahla sinamapha amandla sinamandla amanzi isihlahla kunempande ishona phansi esihlahleni ehamba ifuna amanzi ebizwa nge-tape roots yompande mayifuna amanzi iwalande phansi mayisiyawadonsa isupply ezinye impande supply istem supply ama branches supply ama leaves supply ama flowers hamba lapho lento mangithi mina idlozi elinamandla idlozi lasemanzini ngiyazi ngikhuluma ngani mina nginithanda njengemali bafethu futhi naye yilibone edlalayo ngoba nginithanda ure papa yini kakhulu ngizonibona ngomgqibelo ngiyanithembisa ngoba sengiqhamuka ke manje nani ngoba sengiqhamuka nento engobe sengimfundisa ngayo ngoba vele even uJesu Kristu umsebenzi wakhe kwakufundisa hayi laba prophets bamanga abagcwele umhlaba wonke uthi uyayibheka inyoni ayazi fokol kwayiyona ayazi fokol itshela ngento etshelwe ngayo izisho badlenye ithi the bible says uyabona bandle ukuthi ayazi fokol into eyinkopishe eBhayibhelini inaya yi-understand yayithini i-interpreter ngendlela yayo mase uyivalele khona nayisayi izothini the bible says enye usiko luthi sewuyimpintshe ekhoneni ayisazi izothini seyabaleka manje ithini manje ihlulo kumele iqiniso usiko luthi uyabona ya abanye babalekela osikweni bathi usiko luthi umuntu abalekele eBhayibhelini athi iBhayibheli luthi yabo masulibuza ukuthi usiko lalazi yini usiko ukuthi sokusikhulume kanje emafonini usiko leyivuma nifoni isikhulume kanje alazi fokolo usiko ngendaba zamafoni sokusikhulume kanje ubuke umhlaba yabona yini leyo ukuthuthuka nokuhamba kwesikhathi nalo usiko bafethu liya upgradewa ayikho into enga upgradewa even izikole esasifunda kuzona zifulelwa ngothayela namhlanje zifulelwe ngama tiles igodlo kwakufulelwa ngotshani namhlanje kufulelwa ngama tiles kushawa ama slab namhlanje ayikho into enga-upgrade wababa and noma yini uma uyi-upgrade iba nama-challenges akhona ibe futhi nobuhle bakhona ayikho into enga-upgradewa kanti usiko lona li-upgrade yini kahleni ukusidakela